Ana ke mpethe mzimba ukhala imali sike ejikele eshobeni batambata bazokuhlanganyela mfazi babele mati ngize ngaphesheya komfula sekusile ke manje asemazweni kusile ke manje okay salibona umhlaba wonke izwe lonke abaqala ukubona namhlanje udokotela Ngonyama lo olapha eGymnastic engithi kakhulu engifuna ukuzokubeka noma engizonaba engizokuchaza futhi nomkhuba engathi ngifuna ukuthi ngikhuze kakhulu la sebaningi abantu abafika la bekhala ngento ehlukahlukene noma sibe sibabonele lezi nje ukuthi umuntu athi ulande noma uthi umuntu elanda isigubhu bese ifika inyanga ingamhloleli imneze isigubhu noma uma kumele ahlole bese emtshela ngo2000 lo umkhuba ngoba manje into eyinkinga manje abantu banika izinto mabe banika lezi zinto lezi ningabahlolanga sefike engasebenzi kubona kodwa le mama ifika la uyifika kubona ifika ngasebenza ngoba yini inkinga kubalekile ukuthi umuntu bomnika into ufika umbonele noma ufika uyibone ukuthi lento omnika yona izohambisana yini naye okwesibili ngibe la bantu manilanda izinto noma manilanda lezi zikubhe nilandayo ebantwini ufike uqaphele kahle mabe kunile lesigubhu sibe kuhlabela lento eyimvu iqaphele kakhulu lonto leyo ngoba kusazi ingajika ibe umkhokha kuwena ngoba imvu nedlozi kahle kahle akuhambisana noma imvu nesidalo akuhambisana abantu isigubhu ekuhlabela imvu ukuthi manje bavala idlozi lonto sifana nento ezithwala kuwena sebephamisa leyo nto phambili owafaka idlozi likuwena mase bevala idlozi ukuthi manje usuthwele kahle kahle sebekunikeza into ezoba yona ezophila ngakusasa ezoba umkhokha noma ezofuna into leyo nto engithi mina kakhulukazi la entweni imvu niyiqaphela kakhulu lonto leyo manilanda igubhu labanilanda khona niyiqaphela into yemvu ngoba belomhlabela izimvu akuyona into enhle noma akuyona into eqondile into engakujikela futhi kusasa leyo ujike wena kwaleyo mali leyo ujike usuyidla wedwa sekuphela umndeni unawo ongaxaya kusasa yebo usunayo imali kubhlungu ukuthi ube nayo imali kodwa manje leyo mali uyidle wedwa bonke labantu obangabomndeni sebephelile noma sebeshabalele lapha ke kakhulu ayisibuye la kulamadoda namadoda esinawo umashesha lo indoda sebenza kakhulu ukuthi mangabe ngenza umsebenzi engiyaye ngikhulume nayo noma engiyaye ngithumele yona manje ayenza umsebenzi othile ngikhuluma nayo le ndoda okuningi nje iyakwenza kwenzeka umsebenzi eminingi iyayenza ngoba ngale nibona ugogo le umulokhuzana usikoloza umsebenzi bayawenza kuphila kakhulu abantu lana noma ngabe kuthiwa kuvalwe noma kuthiwa kumoshiphi uma ngikhulume nabo mina basuka benza umsebenzi njengoba nibona nje kukhona nemali la umsebenzi wabo ukuthi kuhlala kunemali ehlala ehleli la abanabo umsebenzi wabo ukuthi basukume balande imali baningi engeke sithi silanda amagama abantu noma ngeke sikhulume ngabantu abaningi kakhulu abafundisi abanamabala namhlanje abahlonishwayo abenziwe ekhaya baningi izinyanga eziphakamisela ekhaya izangoma eziphakamisela ekhaya efika umuntu ethi umuntu uphuma ephehlweni kodwa manje ngaboni sifike simenze simfake lento ukuthi manje akhona ukubhula noma akhona ukubona kade engaboni sifike simenze kulawo malanga sesimenza wona simnike lonto lesiyenza ngendlela esenza ngayo ihambe ikhulume kuyena ngoba okubalekile sikwenza thina ukuthi manje abantu abayitholi lento abayifunayo abayitholi into okuphila kuningi nje igubhu abayilanda abantu efike baphilise igubhu la ekhaya ke azengabizi kakhulu iqala ku10,000 zephezulu zengabizi kakhulu kuye ngayo umuntu ukuthi yena ufuna isigubhu sikanjani simchazele ngaso aqhubeke phambili ngokwempilo sike sande kakhulu kodwa nje besilapho kakhulu ukuthi sinibeke esithombeni ukuthi nibone ukuthi kwenzakalani hayi ukuthi ngoba la nibone imali ukuthi ngabe sichoma ngale mali lamadoda lawa ahlalene enemali zoba vele umsebenzi wabo ukulanda imali lapha esikhona seGymnastic thina segoli eGymnastic kuyilapho ngathi nayo lapho kondawo khona yokuphila khona abantu engisho ukuthi nawe uma nalekho onayo sondela siyixazulule ekhaya ngoba lokho ukhala inkinga onayo manje sikhona thina singaxazulula leyo nkinga onayo siyabonga.